Thelekile inxaha nxaha. Ikhona inxaha nxaha ikuze ebhamala isizwe senkuzi umakhulu angasemuntu nomsulo entombi ezokana kanye nebuke zawo nensizwe esebhasini zimsibone. Hamba nganda amabala khako mama mina ngudutse hosha ngifuna amantombazane ngofada mntaka namafada lo nto tholo fumbe zinjenga kanje into blala ukuthi isende masende qominya amakhulu olidi scope esikhona khona njenga kuzangithela. Ukhona mthini ngathi uyinsimango wena menqo ngomncane manje nje umfazi ngasende emethenga phesha umfula ngimjija nje ngasende umfazi ngimjija nje ngimjija nje ngasende ngimjija nje. Ngiyabahuka ngiyabahaka. Nganquma insizwa fosolasi kuthe eThekwini ngipucuza ngathwala umfo kaPhoso wenani nyatha umthwaleni ngamthwala. Awu ngiyajabula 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 ngiyajabula. Wavungazela insizwa kwavungazela umhlaba bathi oh ntombi inkomo. Yini ngathi inkomo lena kuyena umuntu lena. Suka suka suka. Hayi namhlanje ziyakhala namhlanje kuboshe boshele ngisho wena. Phumile uphumile uphumile uphumile. Angikona mfowethu ngiyoniziza kubuhlungu ukhokho wethu eseshiyile nkosi yami.